So uma ubheka la indaba yobulongo emandulo noma nje esikhathini sendlule namanje emakhaya ezasemakhaya uma kuhlanjululwa kusetshenziswa umswane wesilwane umswane wembuzi abanye bawusebenzisa umswane wenkomo. So njengoba besebenzisa lo mswane bebehlambulula uma kunamathunzi athile abantu abashonile bese beyisebenzisa lo mswane loyo mhlawumbe besebenzisa nenyongo nazo kuyihlazi lezo esuke isebenza ukuze ehlambulule. So njengamanje ngenxa yokuthi angeke uhlabe every now and then uhlabe kwase kusetshenziswa kubulongo benkomo. So ukusiza ukuthi kususa amathunzi nokuhlambulula idalo yabo ngoba vele cabanga ukuthi ngabogeza ichitho amathunzi every now and then ubulala inkomo ubulala imbuzi yabo. So abantu lamanje basenza kakhulu ubulongo benkomo esikhundleni somswane yabo ofithi into elula kakhulu eyenza izinto zibe lula zisheshe ukuthi mina ngigama kuphasana ngithalele free kick isicelo ngizobalekile bambe ngomthetho omdala ungifonela ngo9 ekseni ya 5 ntambama ungangi WhatsApp ungangisendela SMS bheka lama video namanye amaningi siwenzile sibheka la ubulongo usonto seyama uthi uphupha ubulongwe. So useyama usonto uthi uphupha ubulongwe even though angabingeleli even though engaceli sesiyaphendula senzela nje ukuthi abantu becaciseleke labo bayokwazi bebingelele. So number 1 noma uphupha la ubulongo kuwuphawu oluhle nje uma ubona ubulongo ngoba lungakhomba isidingo esikhona futhi esiphuthumayo sokuhlambulula idalwa noma ukugeza umsamo wakho. 2 futhi uma ubona ubulongo uma uphupha ubulongo uphawu oluhle uma ukubona lungabuye likhomba ukuthi kumele ubuthole futhi ubusebenzise ukuzihlanza ukuze uzoxosha amabhadi amashwa izichitho inyama noma amathunzi amnyama ukuze kuzobe sekusondela ubunhlanhla kuwe nezidalwa zakho. 3 uma uphupha ubulongo kuwuphawu oluhle futhi uma ubona olungabe lichazela ukuthi empeleni kungenzeka kumele ubuthole ubusebenzise ukuzihlanza ukuze kuqaqeke kuvuleke noma kukhanye inhlanhla nempumelelo evalwe yidalwa zakho. 4 kuyenzeka futhi uphupha la ubulongo kuba uphawu oluhle nje uma uzwa iphunga labo buyanuka ngabe bunuka nje la ukhona bunuka ngaphandle lobo bulongwe nabo bunuka endlini lokho kungasho ukuthi phakama uzama ukulungisa umsamo wakho noma uhlanze umsamo wakho noma uzehlanze wena ngoba idalo zakho zifuna mhlawumbe ukusondela kuwe kodwa kunento ufuna uyenze uzihlambulule yabo noma umunye angathatha njengento ekhomba ukuthi idalo zakho ziseduze nawe futhi uma uzwa iphunga lobulongo. 5 kuyenzeka ufuna isathi uphupho la ubulongo kuba uphawu hlakhuluma usinda ngabo ngoba lokho kungakhomba ukuthi empeleni hlambulula umsamo noma umsamo kuhlambulukile futhi mangukuthi wena ukade usanda kwenza inhlambuluko noma inhlambuluko ngoba lingavele phawu la usinda khona ngenxa ukuthi kufanele ulungise umsamo lungavele ngoba kade uqeda ukulungisa umsamo yabo. 6 futhi uma uphupha la ubulongo kuyenzeka kube uphawu oluhlumo usinda ngabo kwesinye isikhathi libuye likhombe ukuthi kunomsebenzi wesintu ozokwenzeka noma kumele wenziwe ekhaya. 7 uma uphupha ubulongo kuyenzeka kube uphawu oluhlumo ubudlo ubulongo kwabanye ke lokho kungakhomba ukuthi mhlawumbe kungenzeka isidalwa sakho siyakhomba ukuthi empeleni uma ungabuthola lobulongo ubudle buzokwelapha idliso noma isichitho esikhona ngaphakathi. Ngenzeka uthola ukuthi into yabe ishayiwe na uma ungathatha lento yobulongo uyenze mhlawumbe esasiwasho uyiphuze khona into engaphuma eyidliso noma isichitho esikwena ngaphakathi yabona. 8 uma uphupha ubulongo yenze kube uphawu seshenye oluhluma ubuningi ubulongo ngoba lokho kungakhomba ukuthi unenhlambuluko edingakala ekhaya. Kanye nama 9 futhi kuyenzeka uma uphupha ubulongo kube uphawu oluhluma bubuningi usulikhomba impilo enhle futhi ende luyikhomba inhlala kahle nengcebo nokuchuma ngakwezeyimali. 10 kuyenzeka kufuneka ngesikhathi uphupha ubulongo kube uphawu oluhluma ubukha ubulongo ngoba lokho kuyakhomba ukuthi kuyenzeka kumele usukume nje vele wena ube umuntu ogeza umsamo ngokusheshsha noma ube umuntu ozihlambululayo wena kuzidala zakho ikwazi ukuqonda kusondela kuwe. Asifana ukuthi number 11 kuyenzeka uma uphupha ubulongo kube uphawu oluhle futhi uma ugcobisa ngabo lokho kwenza kudingeka ukugezwa wena.
udinga usihlambulula amathunzi, usihlambulula amashwa, uyihlambulule mhlawumbe ichitho noma imimoya ekwembethe uyihlambulule. Yabo, sebakhulu sibeka la ubulongo. Yes, badanke.